Awazungizwe mfowethu ngihambe ngipongoloza kubantu ngicomplaina ngithi ngifuna imali yami o5 million kaNandosi uthi athathi angizenzi lezo zinto futhi angizenzi awazungibona ngigibele istage no plastic engathi ngiyaqhuma yabo angizenzi awazungibona ngigqoka ubrand udwe skin yabo zonke lezo zinto angizenzi yabo awazungibona ngineqhomo ongayiqondi angizenzi zonke le yabo kusho ukuthi kufanele ixhumane nalabo bantu ngoba lezo zinto futhi bona bengahlangana nabo bengahlangana abakhe isiqaqa hayi mina ngingene leziqaqa lesithi yona emkhulu kamaskani emkhulu hayi ngenkani ngiyayithulela nje noma uthola ukuthi uMbeje akeke izocomplain ingqwale lapha khona le group okuthiwa ingqwale yes noma bebuye besangane ile group babuye bebe right baba right beba wrong le ayineqiniso le group kumanje yabo phela abalandeli songathi abacula yabo abalandeli umlandeli uthi ubalode eshaya indlela oqala kule ngoma Mbukele Perfect TV lapha emakhaya sanimukela ngibingelela igama uShepherd wamanqele mbuyile namhlanje ngithi zinja zonke eculayo ngiyadlala ngangumnikazi wayo mfethu umfowabo Mbeje namhlanje kade wasenimcela njengekhansela sengidilivile nangokuxolisana umfowabo Mbeje futhi umdala uyazi asikumukele mfethu Perfect TV ngizokugcina namhlanje makusuka namhlanje kusasa ngabe kusabuya lutho ngabe isabo izinje ayivalwe ke Perfect TV namhlanje ayivalwe mfethu hey bayakuthanda na abantu mfethu la ngisabathe ngifaka umuntu kwi podcast ma comment sicela uMbeje ya into ebalekile efana ugeza uhloniphe qedile akukho okunye bongagezeke hayi ke qamuko nerasta elibhedayo hayi ngeke mfethu ngapha sivulo TikTok iFacebook nangu Mbeje ingoma yetrendela ayiphushwa kaze ngisendela abantu amalink ngithi cane ngiphusha hayi kuyazenzalela isikhathi sakho hayi mfethu ngiyezwa kodwa phela kufanele kade wasuyibambile emculweni sokumgqumeni lenibambile endlonkulu ngithemba nami ukuthi khona okungisize kakhulu ukuthi ngiqale umgqumeni ngithole izibusiso ngibukele nokuthini ngoba sekunjena manje phela ngeke kushona umgqumeni inkosi uMaskandi khona manje kufanele phela kusubukhosi ukuze kuwe phela leli gama lobukhosi woMaskandi into esiphuphile le into esiphuphile uthola ngisho ingane encane ithi inkosi yoMaskandi manje into ephuphile thothi ezegoli makuvalwe izikole ithi inkosi yoMaskandi manje ngisayibiza leyo nto sidlule isiphelo isitayile kahle nje leyo nto shothi inkosi ayikho manje ayikho ufuna ukuthi uyinkosi ayikho ayisasizi leyo nto siphelele isikhathi mfowethu ufikile kakhulu Mbeje usebenzise esinye strategy futhi njengoba usho ingoma uyiphusha ngenkani hayi qale lapha ku TikTok sayibona uMbeje dalapha edlalela nabanye kanje same thing nomntu hayi into ebalekile kunakho konke ngcono ukwakhe igama kunokuphusha ingoma ngoba ingoma idinga umnikazi uthi umnikazi wengoma akaziyo yabo ngcono mase kuthiwa ekabani bese vele kuthiwa yonke into i-right abanye bathi angithi uMbeje uqale simaze ngo TikTok abanye bethu wasuMbeje yakhipha umsebenzi wakhe uMbeje mhlawumbe ukhiphe ube umculo bese edumile ngoba vele bekuvele kukhona lokhana phela sesibona abanye abaculi uthothi mina ngihambelana noMbeje ngiyabotsha kangeneke emculweni hayi namothi ngene emculweni akuvinjwe umuntu noma singacula sonke bephela abalandeli akuvinjwe umuntu ukuthi fanele uqhume ekhekhini ongenzeka ukuthi uyenza kungakulungile ingabuyi futhi uma ucula into engekho thothi igcine ime ko 3 viewers njengamntebhosha kenzeka
Konje akakhipha inkomo. Ya wakhiphe yodwa mina xa ngiqala ukubona isingi track eyibongo. Track 9 odwa. Mfethu ukhiphe last year. Umfuthu umsebenzi wakho sawubona kuma digital. Wahamba kahle kakhulu. Ya ngikhiphe kulonyaka uqala ngaphinde ngabuya ya. Kade kungo February. Kade ngisezwe nje ukuthi kuyaculeka ngabona ukuthi hayi kuyaculeka futhi ngiphiwe bese ngabuya ngoAugust. Hey, kawu2 onyakeni. Ngikatha bengithi ngifuna ukukhipha kathathu. Nginyawuza sokolunga noma bengicanga ukuthi mangenza uFebruary ngenze emva kaGood kuba uJuly bese kuba uNovember. U4 nje right. Njalo shothi uboxesa nje. Ya ngoba ngifuna ama EP. Angikhipha EP mina ngisona iship. Ngikhipha i-album nje ephelele. Album ephelele. Yawuzwa mfethu. Abantu bayibuza ukuthi yazi yiphi lengane eyabulala iqhawe kanjeni sisokile asokela ubala. Sebeyijethu wena abayijethu uyacula ngempela. Hayi ingoma nkathi kufika le ngoma ngifuna ukucula ingoma ngithiwa ithathwe kabani efana neyaba ngifuna omunye umlayezo nomunye umqondo nje oseceleni ngokomculo. Ngoba le yanto mhlambe uyiqala ngami nawe nabanye bayiqala ngami. Impela. Khona umuntu ade ngazi negama uthi wasokela ubani. Manje hayi. So abayiqinisa bakhona. Kuyenzeka iningi igenge. Uthatha phela ibandla ligijima manje estage. Hayi ibandla omunye umfana wasekhaya ngilama bese kuba igenge ehlalela ngase hostel le George Go. Bese ukuthi sengiqalile ukuthi khona engikwenza bese bathi asisondele sisebenzini. Hayi bagijima. Hayi bagijima la bantu stage. Into engichaza ngoba akekho ophuzayo akekho obhema gxotshwe ingoma. Ukudla esiswini emfaneni gijele stage. Oh, akekho ophuzayo. Hayi lutho. Mangaqhamuka ophuzayo. Hayi ngeke kwenzeke uyohamba phela ngalelo langa. So singayela utshwala lapha sosebenza lapha. Then wabuya ngo ECD yesibili. Ya ngakhipha izinje eziculayo. Izinje eziculayo. Ingoma ezo12. Ihamba kanjani ngoba ihamba kahle kakhulu futhi engunakisisile nje ukuthi into eyanxa ingoma yayibonga impela iyahlala isikhathi eside lapha ko on trending lapha iyahlala impela ngaxa ukuthi kwenzeka kanjani lo iphusha hey iphusha khona othe wa ku Facebook ngijela ukufaka mangizoba nomculo uthi usacela ifeature yakho Mbeje Mnyovu Gcabashe Mayoghurt nomjikelo. Ucela nje usafuna lo hayi angisho uyokwenza nabo ngoba ngekulunga. Yabo ukuthi kunomehlo onganani. Yabo ngeke ngiqhathanise noMnyovu mfowethu ngeke ngiqhathanise noGcabashe ngeke ngiqhathanise nobala Mnyovu Mjikelo Mayoghurt ngeke ngiqhathanise. Yabo mina akazungizwe mfowethu ngihambe ngiphongoloza kubantu ngicomplaina ngithi ngifuna imali yami 5 million kaNandosi ukuthi athathi angizenzi lezo zinto futhi angizenzi akazungibona ngigibele istage no plastic engathi ngiyaqina yabo angizenzi akazungibona ngigqoka ubrand uDways King yabo zonke lezo zinto angizenzi yabo awazongibona ngeneqhomo ongayiqondi angizenzi zonke le yabo kushuthi kufanele ixhumane nalabo bantu ngoba lezo zinto futhi bona bengahlangana nabo bengahlangana abakhe isiqaqa ayi mina ngingene yeqaqa hayi cha ngiyakuzwa azange ngithathe itemo lenza ingoma hayi lutho ngeke futhi mina ingoma eyifikela nje bese kuthi sengiyanezelela ngokugcwalisela lapho ukuthi umqondo wahambisana lo nalo hayi ukuthi itema amatemu sinawo maningi abanye bazibecule ngawo amanye amatemu angaze ngicanga ukuthi ngithatha itemu namhlanje kuyitemu sasa sokuyingoma yabo le nto ibuya njengokulamba usophuthumise ama viewers ngento engasini ungathi uyacula uthi thatha lento yabo ithinde lo nto yabo ukuthi into engenamqondo futhi ngeke nje sesizingoma ukuthi wena ufaka abantu lento ecicile hayi lutho ngeke kuyizwe le nto into yalapha nje futhi ezophelela khona ngimile ngidlula futhi mhlawumbe kuyothi ngidlula lenyanga sengaze ngikhohla sokukhona okunye ngoba ngiyazenza izinto futhi akwazi ungizwe ngithi sengenza into ezithile nokuthi sokumele ngibonge ngeinto ezithile kusha abantu kusha abantu mfethu ngiyabona uyafika ngalendlela kahle vele uyi-influencer ngiyasiphika lokho ngiyazi ama-brand afisa ukusebenzisana nawe ukubhekene sithi nangu Mbeje
ufuna bafika company thizeni yini into oyibhekayo uma uzosebenzisana nabantu wangathi like ama-clothing bani maningi afisayo maningi ukuthi mhlawumbe engodinga kakhulu ukuthi mhlawumbe sibekezelelane imibono yethu yamisana bese kuba ukuhloniphana lokho imali ngicabanga ukuthi iyalandela lokho nje kubalekile because hayi wobeyifaka mfana ngiyamkhamba manje ayafika into mase ngeke ngayithinta sanda sakho siyabusisa manje ulawi on point manje ya ngisekhona angithi kuqala ubufakani kuqala sayibona icwala i-Black Sea kube njani ukusebenza hayi sisebenze kahle kakhulu nomfowethu khona futhi oqhubekayo ukuthi nami ukubambe ngezinye indlela ngokulungisa izinto bese kwakuthi ngithi akaqhubeke nomunye umfowethu nami ngathi angiqhubeke ngendlela engiqhubeka ngayo ngoba okunye futhi okubalekela athi engafuni ukuphusha izinto eziningi ngesikhathi esisodwa kube ngathi nabantu baxuza umqondo umfala uphuma ngapha ungena ngapha yabo gcine sengazi ngoba omunye umuntu uthenga impahla kuthothi ukholelwa nje kuwe hayi ngoba mhlawumbe ekholelwa empahleni kodwa ubuhle kuthothi sobeyalandela kuthothi ukholelwa kuwe ungaphila ngalento influencer Mbeje especially unobu ngapha nje umaskani kunzima nyana bathi abanye uMbeje sambona esebenza sambona sasebenza bese edumile ku TikTok manje lezo nkulumo abantu bayebedaka isikhathi esiningi kuyenzeka abantu engane asixoxe ukuthi nje manje kwenzakalani sikhuluma ngempilo nje yenzakalayo lokho lokwezimpilo zethu abantu akufanele bekulandele kakhulu esibenzela khona lokho esikuveza lokho esikufihlile nokusemaceleni fanele benganaki lokho mhlawumbe khona izathu engalo ngeke uhambe uxoxa ngazo ku TikTok ningi ngithothi izathu esunderstand umzali akazizwayo ukuthi ingane yami kunje yabo ngeke izathu engisitshela umzali ngicule ngazo ngoba ngicula amatemu izathu nje ezibalekile esingaphinde sithi masixoxa nje songekho camera ngekho ubona ukuthi hayi izathu manje omunye umuntu impilo vele inqamlele ngendlela abona ngayo and then ekhaya bakuthatha kanjani nje manje mfethu cha sikuphile phela udumile ngapha nangapha manje ukuthi nje ekhaya ukuthi nami ngoba sokuka nje kuyenzeka kuthothi vele hayi ngirelaxele nje khona ekhaya nje ngingane kahle kahle manje ngisekhaya sebe songase emqondweni wabo ukuthi bacabanga yiphi indlela ngingane waphela manje lento yodumo enzeni awuhamba ukhululeke ikwenza into ongasazenzi njengaqala kuyenzeka kodwa hayi ma khona into enginginakusise mina ma wenza into ezenziwa abantu nje ukhululeke ukhombisa ukuthi hayi nawe ukhululekile abantu bayakukhonza nangalokho ngoba mangathi ngiphuma nebribe sengicasha ukuthi ngiyadla yabo ezinye okukhombisa ukuthi uyadla siyabona akwandele bani emculo ngithanda ngena manje but sesikubona emcimbini lesithi yona emkhulu kamaskani emkhulu hayi ngenkani ngiyayithulela nje noma uthola ukuthi uMbeje akeke izocomplain ingqwale lapha khona le group okuthiwa ingqwale noma bebuye besangane ile group babuye bebe right beba wrong le ayineqiniso le group kumanje abo phela abalandeli songathi abacula abo abalandeli umlandeli uthi ubalode shaya indlela yokuqala kule ngoma uyikhiphe phi le ngoma sebeyazi mina ngangazi ukuthi ugcwensa umzamo shaya yonke into sokuthiwa manje uJJ lapha ku keyboard uyazi umlandeli sekhaya uyazazi zonke lezo zinto sokungabaculi lapha sokusuka abadlali ehlweleni bazogcwala enkundleni ucula wonke umuntu uyaziwa yonke cula ngisho Mnyovu bebe namarasta ngathi Msimba yacula manje igenge manje cula Gcabashe yacula igenge beshaya igenge ngomabhayisikili bonile lapha ne-performance egqoka uplastic hayi le nto ukhona uthule wathini obukhona nawe hayi bese ngihambile bangena kwase kubande impela base bethi bangena inkosi isikelele kuze kuthiwa inkosi isikelele ebonga uGcabashe wadlala ingoma embili wangekhona yokubheda ukuqana lokho okunye ukuthi angizazi nendaba wangena ngenkosi isikelele kwala kancane engangeni uGcabashe kwala kancane kwala nanabantu basebegodola bangena leli wasekwonakala ngempela cabanga amakhazi noplastic hayi ungazi uyasibona isimo saseThekwini ngcono phela la eGoli ungaperforma koJip la evamisa ukuperforma khona koMayimayi eperforma le soap kodwa le eThekwini ayiziyabuya lapha
Yabanda futhi. Ngangigodela futhi ngigqoke ijezi. Ungeza ngoplastic. Awugqoke lutho kuvela imbambo eyazo Gcabashe bayasibukanisa nabantu. Ngoba nerasta ngithemba ukuthi liyabanda nje. Irasta ngiyanalela. Ningafaka into zakhona. Bana la ibuya le waperformela isopho. Ya kuningi igenge Mnyovu la emahostela ngako jeep omayimayi ngabe baphelike khona beperforma la. Performa njalo. Ibaholela ngala baholela manje. Ya yini sopho umuntu ujabula bayaletha babethela ko 2 liter la. Kanjani umuntu efuna u5 million? Uyaganga lento. Ungathi nakini ngaze bebeka umuntu waba no 5 million. Uzofuna u5 million. Awubona kuombhedo. Onetem lakhe. Hayi umbhedo itemu liyato. Thina siwashayela amatemu, onjabulo la ngabashayela amatemu, osibani baningi abantu abashayela amatemu yabo noma ngengibale bonke abafundi. Kodwa ogcwensa bayashaya amatemu futhi wakwazi ugcwensa wayeshaya amatemu amaningi. Yes. Wayeshaya amatemu. Wakwazi ugcwensa ethi ufuna imali yakhe. Ayilutho. Yabo manje yabo ukuthi kuphuku nongakhuliseki. Nokufuna impilo esheshayo ufuna imali yomuntu. Ufuna imali yomuntu engahlangani. Afuna ukusebenza. Afuna ukusebenza ufuna imali yamatemu. Kunamabhizinisi nje. Angikwazi. Angikwazi. Cha ngitshena kanjani nefiki. Wathi hayi efikela. Hayi. Wathi ayisebenzela. Hayi qhamanga. Uqhamanga. Udramate ayina. Qhamanga. Ethele ufila kanjani ukuthi isibone kwebicimbi eqhathanisa noMayoghurt? Kahle kungichwenza. Nomuntu osehlelelo umcimbi kungichwenza lo. Ngeke futhi ukuthi ungasuka ungiqhathanise nengane esikhindi. Angifuni le nto. Fana nokuGcabashe futhi wena unguwemfuthi ngavuma ukuqhathanisa noGcabashe into enje. Unjani? Hayi ngeke isilwane nje ukuqhathanisa isilwane. Anje mhletha kufonela ngazi ukuthi akuthole efonini ababeke efike lapha. Ngena ngesinamba yakhe. Uthi uyafika kwazi nalapha engihlala khona ukuthi usuyefuna ukubonakala ukuthi uyafika kodwa mina ngazi nalapha ahlala khona. Ngoba akekho emqondweni wami mina ngisuke ngenza izinto engibhezi ngazo. Yabo engqondweni yami akukho uGcabashe. Awumazi kanjani Mjikelo kangakini? Umjikelo ngiyamazi nje ngoba sengize ngalandelelwa ngalandiswa ngayo ukuthi izinto angiyinake. Bani abaculi engabazi ngazi ingoma zabo nakhona ukuthi idlalwa hleli. Awunasikhathi nakho. Anginazi isikhathi ngathi wanoda ngithi ngilalela uMjikelo. Ngiyalalela nje kuba igenge nje iculayo kuthiwa ngakithi sengiyalalela. Singalalela. Shothi 2025 uyabuya futhi. Bonakala impela. Bese ngicanga November bangivimba. Kuthiwa ngoba ingoma isaphusha. Angime mina ngeke ngibe naso isikhathi ukuthi kukhiphe bani angime. Hayi. Angikhishelwa uye phela umuntu. Ngikhiphe la. Marketing yakho mfethu ngibona marketing yakho ngendlela ingoma guys agijima mfethu. Zihamba futhi hamba nalezi ingoma engangayinaki. Ubona ukuthi impela isimanga namazo ingoma yebongo. Mawuthi impela lokhila insizweni lethi ihlula abantu abaningi khona mfowethu abantu abanama album mhlawumbe ko 6 kodwa ingoma yakhe ayikho nengoma yode eno 10k viewers. Kunzima zonke thothi enkulu kuno 1k namaninginikana ngenxa ukuthi umsebenzi wabo abawunakekeli futhi abawuthandi. And then isiphi strategy esisebenzayo njengamanje umculo siyabona uyahluka manje akusikho lapho oqala thina uthatha ama CD anikwe induna zodayisa sibona njengamanje ade nginomafikiso istrategy nisisebenzisayo njengamanje asisafani like nje powerful ukuthi ukuthi into ufana uyiqelele mawumuntu fanele ungakuvumela ukuphela emehlweni abantu hayi ukuthi uzolwa nabantu njani ngendlela yakho nje bese ugcila kulokho abantu abakwazi ngakho mina abantu kuyiqiniso lemsolo bangaze ku TikTok uTikTok mina ngiyaqekelela kuba buhlungu makuphela usuku olulodwa mawukuthi angipostanga. Mangavula nje la efonini mhlawumbe ungathola ama video ko 40 something. Yenza ntamba ngiyaposta ama video adahlala. Mina ngiyaqekelela umculo bese kuba yithuba lesibili ngitsebenzisayo. Because yabo selapho kunabaculi abamcwempe sibaziyo nawe short lo mfowethu uyacula lo
because basazenza strategy esidala ukuthi hayi lokuthi ebambe isoko ebambe isoko umsebenzi wakhe thothetha kadle phambi kwabantu letha yesasebenzi ethi akayishe intombi phambi kwabantu ayisasebenzi lonto ukuthi isikhathi samanje sesiphila kiso fanele siphile ngesikhathi samanje ngoba akusafani qala mhlawumbe bengakwenza lokho hayi babengakwenza vele kwakubaphoqa qala ngoba impilo kade beyifihla lempilo yodumo kade kungenye impilo manje abalandeli sebeyayazi impilo ukuthi lapho odumeni kuphileka kanjani ngoba abanye ababaculi ngibabona manokulahla uthola sebeyiphuzela nabalandeli ngakusasa kunezinkulumo engaka ngoba abanye abaculi fanele ukuthi mawusufike kubantu uphila nabo kodwa wazi ukuthi uyihlalela lapho ohleli khona ezinye izinto awuzezi kakhulukazi nabo ngoba uzozwa nje sokuthiwa khona umculo ethiwa lo mculo akuthengi utshwala yabo leyo nto ifika kanjani ifika kanjani useqaphele wonke umuntu uzohlala naye ubheke lokho ngiyaphuza abaculi abaculi abayiyekelelayo abayihloniphi hayi abanye abayihloniphi abananqondo lokhu kuya kakhulu ukuthi hayi mina ngilungile abalandeli nje bafana ayisebenzi fanele mase nitholele lo thuba usenzisa ukuthi hayi lo umuntu ongaphila naye kuze khona phela kuyadinga ukuthi omunye umuntu ephinde kuphikele kwenye into kuthiwa wenza into ethile kuthiwa hayi ngeke yenza into ethile ngiyamazi ungabe makuthiwa wenza into ethile ebhedayo kuthiwa hayi wenzile yabo konke kufaza ngolwethu ubaba wakho esemculweni naye esemculweni kakhulu ubaba nje khona iqembu kwakuthiwa bomndeni nalo kade ecula khona na uthi NTU boswazophatha imfezi emnyama kade uproducer wakhe efika impela amabunju uqala oX5 fele bamaze ngobaba impela efike nalo icassette la amabunju uqala umfezi maye ngakutshela nje undovelwa kaMbeje ngakhuluma uyamaze uyimpela uqala bese ukuthi baba neyivumelana ngiyivumelana ukuthi benze njani ngobuhle umfezi nakubaba useyindodana uyindodana ayishuthi lento yodumo ekhaya ikhona awuqali ngawe ake kwakhona obaba ukuthi kade ngingasebenzi kakhulukazi inkundla zokuxhumana umuntu kade edumini athi ukutshela ukuthi hey balo wenza ukuthile manje TikTok ngisho ingane encane ingane efunde primary yamazi umuntu othile ingane TikTok yazi uMbeje iyamazi uMbeje bayishaya impela ingane ithi ifuna uMbeje kuthi baba ingane uzeyishaya ngesakhe lekhanda akafuni ufuna ngathi kufunwa yena hayi awuboni mina khona semzathu ngamazi uMbeje hayi kuba umuntu ngibona noKingJJ ekhaya evuma ukuthi hayi nayi inkosi lapha kuba umuntu ogula ngekhanda la kuba umuntu ogula ngekhanda ngoba mongathi khona ingane nje mongathi uba Mntebhosha ayazi awuthi uMntebhosha uzomitha nabejahana noMnyovu ungalala kwethu ubusuku notshwala yabo nangifuna ngabe indaba okundezana notshwala ngcono ukungidezana ukudla ngoba ukudla mina ngufihli akunendaba nokuthi ngiyadla ngoba into engiyifundiswa umzali mina ngiyifuni ngabe into maqhama umzali ngiyifihle ngeke ngiqhamuke ngifihla ukudla ukuthi qhama umzali angiyifuni into engiyifihla amaqhama umzali Fethu ucuzeko siyakubona umbuso amaciko siyakubona neminye imicimbi ade ukhona iyavela kancane kancane kube ile engasile nje ukuthola ngisuke ngekho kiyo kodwa le mkhulu le balekile nenekusasasa ngisuke ngikho siyazi ukuthi wemini uyaba uMC sengivalile sengivalile ngiloko ngihamba ngompongolo zami nakusho kufanele ngifike ekseni yabo kufanele ngifike ekseni bengekho abaculi basalele mina sengibiza abantu yabo ndothi ngigcina sengifaka ngisho izinja khona izinto okuthiwa ngifaka thothi uyabona ukuthi into engathi ishu yabo ngokuthi uMC phela uzomfaka fanele ngimfake leyo nto kubo MC sengipixile ngeke senzeka futhi ngoba ngiyilawula mina ngendlela yami ngiyilawula nginamphathi ngoba umphathi mina manganomphathi shuthi uxabana naye zothi iphumile ingoma nje namhla ebusuku ngo12 thosi isena 3 viewers bese ngamthinto ocingeni hey baba ulethe imali yalezo ngoma how sena 3 viewers ngiyifuna imali senjalo yabo ngeke ngilungu ba nomphathi
manje uko MC ukuvalela lokuthi ngekwazi ukuthi ngo7 umculo lethu umcimbi uqala ngo9 mfanele ngibe sengisemcimbini khona umculi ozodlala ngopast 12 ebusuku yabo kuyosa mina ngifike nini shaya u12 uphinde kuyoshaya umunye yabo ijike futhi awutholi nemali esondela kuloya umculo odlale ngo12 ebusuku hayi umdlalo nje lento kubo MC yothiwa ndiyeka kuthiwa ngo-MC yikho vele ishiya phansi hayi umbhedo sengikhuluma la lo ngifaka aba ngithi yabo ngathi awusile ekhanda asimbaleleni sithi 5 4 uba untanga yakho ngilunge leyo manje siyabona kupucuzela bakudlalisa uthe uzovala umcimbi kumpucuza njalo kwi ngidlale ngo past 6 kuya ku7 izathu lokuqala ingoma ngithi qala ingoma ngicanga ukuthi nalokho kwangisiza ngoba khona abaculi abangadlalanga baningi kakhulu abaculi abangadlalanga nabo yasho noGcabashe badlala sekuphuthuma nenkosi sikelele sefile amakhaza bathi plastic usushwabe emntini nerasta lamsit arkeziwe yabo kwasekuyinkinga yini sentatha kusa manje nomlovo eyilengisa umlomo lapho ufuna umlomo yathi icharge ufuna ukudlala kunzima manje ngabona ethatha lento lethu abayazi naleyo nto abantu ethekini bavele bamhlonipha nje abantu bathi wathi ukhipha lezo nyawo amatekaka kayithulela nje abantu bese ngiyibo ifunde ngabo abantu abasizile abenziwa futhi abenziwa ilimi mina lesikhathi amaqembu ayiphambi kwami awu10 kwaqala ingoma kwathi sithedlula ngakhona kwakuse o12 sibuye kade ngibuya le ngiqala okhosina ngithe ngibuya lapho kwase kugcwele inkinga ngoba ingoma eyisigida leso sikhathi amaqembu engoma ezazi u16 zawawosha o4 so kugcwele inkinga kwathi qala iqembu lokuqala umuntu ngase ngihalela nokuthi kube ngiperforme ngabo oqala indlela kwagcwele ngayo kwase kumnandi ngakhona laba babesebe perform ebusuku ba perform kanzima abanange nanzi mase dinga abantu abanje ngathi lapha nosaliwa yabo abantu abasenogazi ebantwini abanye abaperformanga isikhathi sabo sase singaka kahle kumnandi futhi ukuperforma emcimbini kumnandi wemini like njengalo wogcwele njalo ayigcwele futhi lapha abantu kwangena mahala abantu bayefikela early nalapha ngisho kube ngani ithuba lokuthi yabo ngo11 uzoperform ekseni ngangojabula kakhulu ngoba wasegcwele nje kakhulu ngiyaphela kubanjwe ngawo ngithi ihlwele hayi uyasho nogazi abafuna bekubona phela hayi ihlelo mfowethu khona abantu abanamabhizinisi ngeke umuntu onebhizinisi ehlale ngo9 kuze kuyoshaya u10 ebusuku umuntu onebhizinisi sekuba ubhizinisi ngento ezithile khona izingane ezincane khona izingane zesikole ezibe sezibhizinisi ngebhizinisi ngakho manje ngihlalele leyo nto ngaphandle kwemihambimi vele izihambele ekseni yezo lindala lezo shanga amabhodlela emihambini khona umuntu osuka kube plan ukuzoshaya umuntu ngebhodlela mfethu nangu Mbeje siyamfica akekho ku TikTok akekho emculweni uthanda ukwenzani Mbeje ayihlalele nje ekhaya mangisekhaya noma ngisegoli la eGoli usikhathi eGoli ayihlalele endlini bese kufika abafowethu thothi bathi asiphuma inkabe engijwayele nazo JB fana mchuno Goloko iningi ibandla imphela Goloko mabhizinisi ibandla engiphila nalo esithi nangu Mbeje mhlawumbe ingane yakhe noma masenengane ungayivumela ingena kwi-entertainment ingane nayo kodwa ngeke ngiyivumele ngoba right ukufocus empilweni oyiphilayo inempilo ozobhekwa abantu ukuthi uphila impilo ithanda kuba nencindezi enkulu kodwa wengazenzela ngenkani yakho kodwa wena ungamqugumeza ukuthi hey yabona le ndlela ehambayo angiyithandi mawuthi khona asebengafisi ukuthi akusajikeki ngoba futhi kubhlungu vele igama mawuthi uyashabalala khona umuntu osesikoleni umfana nje mhlawumbe uyifunde grade 11 ufisa nje udume ekhanda lakhe useze walibala ngisho isikole nanekubo yabo akazi ukuthi kunjani so kumele ephile ngenye indlela kwesinye isikhathi ephile ngendlela ongesiyo yabo enzela abantu ngathi impilo ihamba ngendlela okuyiyo
uselapho Mbeje sijwayele umbona lapho uTikTok eyishayela ama-video abantu bamazi lapho. Yini into negative ngalempilo le? Yini? Waphela ngesiphiso udumile mfethu. Awuhlangabezana nakho emphakathini ubona ukuthi mhlawumbe khona umunye sekuthatha ngenye indlela omunye mhlawumbe ihambela ngenyawo unamoto kanti zonke lezo zinto lezo nje. Hayi udinga ukubekezela nje mase kufika esigabeni esikanjalo ngoba khona umuntu ethu uyisho ukuthi usethe ukuthinta kancane iphuzo thothi usho ngaleyo ngendlela ukuthi umuntu uyakujabulela khona abanye abantu abajabula ngenye indlela umuntu ongamazi ukujabula kwakho ukuthi hamba kufikile khona umuntu engafike manqele ekuthinta ikhanda kanje noma ngathi uhamba nomuntu wesifazana uhamba noma ngani yabo wena usuzoshaya lo muntu ukuthi lento yenzayo ilandelwa uye thothi lo muntu usuzophinsela ngesibhayo thothi ama-video akhe angaphezulu nje kwa-10 ala efonini yakhe yaba umuntu nje mayenza noma yini mhlonipha ukucasuka kwakho akuba usuwedwa ususendlini usudila nakho ngakusasa ngiyazi kuyendlule kwalalo wavuka kuyendlule ukucasuka ukubekezela. Uthini kubantu abathi sibone ibliss Mbeje ube nesandla esikhulu ibliss libe lapha likhona? Anguthi mabe kholelwa kulokho kuyikho nabangakholelwa kulokho kuyikho ngoba mina angenza into ngithi kanjani ngikubambe futhi kube senhlizweni ukuthi ngasiza abantu ngenza nje ngendlule ngoba futhi angidingi imali ngalokho mhlawumbe manginesibongo nje igama elithi ngiyabonga lokho mhlawumbe kuyokhulula into zakhe ngikhululeke izinto kanjani mawukuthi ngamsiza mhlawumbe kuyilokho makuthi angimsiza futhi kuyilokho ngendlela mfethu uBliss Mnyovu Gcabashe abanye abantu bathi bavezwe wena Mbeje nganjalo kuphinde kunginjalo ngoba ukuthi into mina sengiyithintile noma into engikhuluma ngayo abantu bayinakisisa khona ababaziyo mhlawumbe behlangana nabo emateksini emamall la badayisa khona utshwala lawo Gcabashe udayisa utshwala eForst lo Mjikelo osithumbu lapha lo ebeyafutha mhlawumbe badibana bembona ukuthi umuntu emazi lo muntu mazi ngalelo side lempilo yakhe ethumbu notshwala kodwa mase ngimthintile usembona lo muntu lo kade lapha uthola useshintshe ngisho indlela la kade iphila Mjikelo osithumbu ngimgcina impela bathi besho njalo thola unyaka ophelile angazi kulo nyaka ngoba ade sezokhipha ukuthi usaqhubeka noma usethumela abafana ngendlela oyisa ngayo mfethu notalabha ngayo akwenzeki ukuthi mina ngingumculi inbox acela ungeyisa phela nami ngizokhuphuka bakwenzi lokho angaqondana nakho ngoba mina ngikhuluma inkulumo engangiphethe kahle into mangiyibona nje makuthi wenza ivideo noma wenza into engayibonaki ngilala ngingalele uyothi makusa ngivukele kulena 2 minutes likhulu uphendula kodwa ishaya ngqo iminute into enkulu kakhulu no 5 seconds angakhlepha impela ngo 5 seconds futhi ngingamula inkulumo ekhuluma 4 minutes shayi nje kubeka kodwa bese ngiqede ngindlula lo mawulapha e-studio ubani ukuproducer le mangese studio noma yogcina uproducer amade kumqanzo ufana waduma ukuthi nje ukuthi abaningi nje bayamazi ngiyambona bese phinde sisebenzisane naye lapha benonsika wabiyela ama backings ayobophela ngibophele ngifuna izinto nanabantu ukukhulisana nje ukukhulisana unsika uyacula kanti uyacula kodwa akakacula ukuthi ongokwakhe kodwa umuntu oculayo ngoba sengeke ngamfaka engomeni bese kwabo zoba nengomeni kalihle ukhona ulihle iphoyisa maphoyisa uhleqa lo simbona lapha bethu abantu bakukhonze kakhulu njengoba ngikhuluma manje akwenzeki manje umuntu agcine ngale like amantombazane ewe nje ubona ukuthi hayi labo ntombazane akusekhona ungikhonza lokho sebefuna into ecijile ke lapha hayi noma nganayo izindaba isikhathi esinemena ngivamisa ukuba seyensizweni lapha ehostela bese ngiphinde ngiba lapha engijwayele ukucupha ngakhona nje okuningi
mina nguna-ke mina ngifocusa kulokho engifuna mhlawumbe ukuthi igcine kufinyelele kubantu lokho okuseceleni hayi ukuthi ngisuke ngizipha abantu ngiyabheka nje ngoba ezinye izinto inezilingo eziningi yabo igama uyalakha 5 years ilibulawo 5 seconds yabo ngenzeka ukuthi uDecember wena uplanela ukuthi udlwengilile ngoba ku December intombi ingakusondeza nje eduze kanti ifuna ukubulala igama mina into engiqaphela kakhulu iyo leyo into njengentombi yini efuna uMbeje uyi-achieve ngomculo mina la emculweni ngingenile nje muva ngenxa ukuthi ngabonela kumgqumeni ngagida kumgqumeni kodwa ngenxa ukuthi ngiyabona ukuthi kuyasebenza kuyaculeka futhi kahle ngathi hayi angigcile futhi bese ngakhohlwa kulokho engazwe ngakho lokho esazi owaziwa ngakho ngakhohlwa yiphi inhloso yakho ufuna mhlawumbe kube khona ngelinye ilanga igama nje ukuthi ningapheli okuhle nokubi songavela ngoba kuyeqhamukela ngoba asikwazi ukuthi kuyofika nini mhlawumbe okuhle kungilindele iminyaka o5 yabo mangafunda ukubekezela bese ngizophila u20 nokuhle sengibekeze emncane iminyaka o5 mina ngithemba ukuthi ezinye izinto zoyiqhamukela ngendlela yazo la iqhamuka mfethu kwakunjani ukusenza lapha endlunkulu kade kumnandi kakhulu ngoba kade ufunda nokuthile kade ufunda nokuthile kumnandi ukugidela nomuntu onomqondo ucula into enomqondo ocula kahle awugideleni hayi uthola ungagida kanjani ethi thatha lento yabo le nto uthi ayakhe ungagida kanjani le nto kuthi ihleke uyagida uphinde uhleke ubheke phansi yabo mangithiwa sakhala kamnandi wabona uthi hayi kuyasetshenzwa ke manje ubuke ibhovade ukuthi khona nobhuti abadala lapho ukuthi lento iyasebenza le iyasebenza manje uthola kugida izingane ngenxa ukuthi into iyabheda mfethu nangumuntu ekhaya uyabuka uthi mhlawumbe ngelinye ilanga ngiyafisa ukumanage le ndoda ukufaka isandla la uvumelekile lokho hayi ukufaka isandla uvumelekile hayi kodwa uthi ungiphathe angagamanga hayi ungagamanga ngoba kuyinkinga ugcina ushaya isikhulu ngempama kuyinkinga because phela kuqala kanjalo isikhathi ukuthi ufika ufaka isandla usefuna ukuphatha funa ngoba into eyinkinga ngokuphathwa mhlambe ngakube khona umcimbi ola eGoli thothi umcimbi mhlambe ula eJipi thothi ngihlala khona eJipi umphathi nje ethi hayi ngithi 35000 ngithi umfowethu ngisuka la umphathi ethi hayi ngithe vele efuna abanye kanti singakhulumisana uthi ema ukhala kanje sithini umphathi uyahamba nje kuleyo nto ufuna nayo inzuzo yakhe benkulu acabangela umphathi muhle mubi wena kodwa njengamanje right la right estudio uyezakela iplan uyiyele uyimarketela umsebenzi wakho uzokwenza lehlukile kangaka ukuthi uzomupha imali wakho uzofuna ukuhola ukuthi ufuna ngilawula uzokulawula phela ethi ungakwenzi lokho ufuna ngigcine sengifaka into esikhulu ingane esikhulu into ecijile izinto kanjalo engiyisaba igcina senze la ngelinye ilanga siyakubona mhlawumbe ufeatureisha labaculi othi wasebenegama noma right nje hayi akekho engacula nami mhlawumbe khona umuntu ntombazana ade ngifisa na ukucula yodwa angazi noma sekhona ngoba ngathi saphupha uRihan wethu engangaba nesifisa lokho okunya ngeke lokwala emzansi la emzansi akekho ngangasenza naye hayi ngeke phela izinto icula into ebhedayo akukho engacula nakho Shothi ahle kahle ngoba noRihan usephuphini ayikho emhlabeni wamanje. Hayi kushuthi into engekho emhlabeni yabo into esifana noMntebhosha. Osokufika isikhathi endlula. Kodwa kuye kungiphathe kabi leyankabe mayivumela igama elisebenzele kangaka ukuthi liphele ngoba liyaphela ke manje. Liyaphela. Mhlawumbe abone. Ngicanga lapha khona umfowethu uzokubona lokho. Mengenza noma yini. Ukuthi leyagama libuye. Ngoba lela gama ube ujomeni isikhathi eside uMntebhosha abamthozela abantu. Yabo. Ngoba kusamele ezuze izinto eziningi. Akumele udumo lakho ugcine ungabona ukuthi lukusize ngani egcineni. Phela kuhlukile njengokusho ukuthi wena ubangena nesinye strategy nelinye ibandla. Kodwa ukuthi into esha abantu ukuthi i-content yabo iqonda ukuthi ithini. Yebo.
Man njalo mawuzoza ivideo ngithi siyakhuleka. Yabo. Ukuphuza ubhiyode. Ngakwenza njalo lokho inkosi yabashana. Ibhamu basiphatha ibhamu yabo leyo nto ayisebenzi. Inesikhathi. La inesikhathi. Kade like yakhe content. Into engaphuphi kahle. Into eziningi. Ikhuluma mhlawumbe ngento ezu100. Akukho kufana nokunye nokuthathele kokunye. Khona dokusho ukuthi awufuni kuphela usuku ungaphostanga video. Wenza sure ukuthi uhlise u5 noma u4. Osuku. Because we understand that lento lena ukuthi ufuna uhlezi usemehleni abantu ukuze ngoba abanye nje abaphuphayo bayisibonela ukuthi futhi esihle. Ukuthi singaphuphi. Esihle sekujabulela lokho kakhulu. Cha ukuthi unginika i-idea like Mntebhosha bekhona ku-TikTok evele. Simbona njalo into yebhonga into manje ngoba usayishuta ngefoni yathi uhlishwe ngochoki manje. Ngisaqonda wezala. Uthi mawufuna umu-interview manje khokha imali. Hawu. Iyangwazi ushaka. Kushaka. Ade kwani ivideo la ku-TikTok. Manje ushole kubasho ngalesi sikhathi. Manje sengakhokha yena. Songakhokha yena ufana umcharge impela. Umcharge ezephumpela makuthi khona eshodayo ukuthi uyayifuna ufana umcharge ngempela. Uthi hlanisa imali ethile kuzuzela. Yeah. And then mfethu ushila 2025 isiyabuya futhi. Uzobuya. Mhlawumbe ngawu4 noma ngawu5. Awunasikhathi. Mawuthi ngiyangithanda ukucula ngoba ingoma ihlezi ikhona namanje ikhona. Khona nezasala. Yabo yiningi ingoma. Hey shuthi mhla washona emhlabeni uyoqhubeka umsebenzi wakhe uhlezi futhi nengoma. Uyoqhubeka impela khona abayitamzeni. Shuthi adika kuba nenkinga. Khona enye nengoma yabonye omunye umculo wamaskande owahlukanisa unyaka ongeyami. Ukuthi ngeke ngihambe ngikhuluma lokho kuma TV. Wayithatha? Ya wayicela nje ngesihle. Hleliwe. Oyahlukanisa unyaka? Ya yahlukanisa unyaka. Noma ngeke ngisho ukuthi wona muphi. Bawu 3. Kodwa ikhona ngomunye. Kodwa ikhona la. Ya wayicela nje. Wayicela. Kodwa lokho ngeke ngihambe ngikhuluma ngithole sengibekuza kodwa uyakwazi naye lokho. Namanje ngithemba ukuthi uzobona lokho. Uzongithinta ukuthi hey ngubonile ucishe ukukhipha le yanda. Ikhona. Khona impela yahlukanisa unyaka. Ukuhlukanisa unyaka phela kuchaza ukuthi uthola something manje ke nayo ingoma yakho. Wanginayo imbuzi hayi. Imbuzi ezibhedela lapha. Hayi ayingigutsanga nje lento. Kodwa noma ngeke ngikhulume ngakho kakhulu. Awungcono de khona kulethayo. Hayi bekade ihudela. Ibhedela. Hayi kasebenza kodwa phela ngoba wazama yona leyo mbuzi kukhulu ngoba kwafe wazala namazala amazinyana ayibhedelayo ngoba kwafe wazala kodwa ingoma yami yahlukanisa unyaka shothi unezimbuzi ekhaya manje ungifuyile ufuyile ayifuyekile impela awungcono kanti uyile futhi la embuzini ngeke ungithinte ngihlole impandla ngihlole impandla impela ngihlole intshebe awungiyaphela umchithiso mfethu hayi yazenzakala khona umuntu khona ukuthi ungahlala ekhaya uthi ubheka imfuyo ukuthothi yafa imfuyo iyashabalala thothi khona imfuyo ukuthi khona imfuyo kwesinye isikhathi thothi ayinakiwe thothi nje idlalela entabeni iyazala ikhuluphela iyanda yabo mawuthi ufocuseke ukuthi yabo lembuzi yazala abili ngiyidayisa ngiyothe ngikudla yabo ngeke indawo lo mfuyo Relax nje uyiyeke le mfundo uyiyeke sifunda kakhulu futhi ukuba besingazi nokuthi khona kwenza ama ifocus ubheke yona yeah hayi kuyazwakala mfethu sushilo mside u4 lesike khona okuzayo yini okunye mfethu ufuna ukusho nabathandi bambeje bathandi bamaskandi bonkana bathandi bakho ku TikTok ngifuna ukudlulisa mfowethu ukubonga kakhulu lelo app lokuthiwa uTikTok mfowethu nabantu ababuka uTikTok mfowethu abantu balapha bayakholelwa kimi kakhulu bangikhonzile nami ngibakhonzile ngiyabenzela iqiniso ngisosihlangana ngibonga negroup yenqwele ngokumele iqiniso ngendlela okuyiyo noma bebuye bekhulume
nongesikho kodwa sesizesamukela bese ngidlulisa nokuthi ingoma esekhona lapho online uMbeje nje awuseshi nokuthi Mbeje zenje iculayo khona album esekhona iyashisa uMbeje utholakala enambeni yakhe mawumqasha ikakhulukazi ukuthi ufone ngayishiya mfethu ya zishiya ithi 081 8468766 ayiphinda mfethu 081 mfethu uselapho uthi Mbeje sibona ku Facebook amapokoza kaMbeje maningi mangakhomi na phezulu kweshumi manje le anti iyeke ngihlumeza umoya ngoba khona ke la posta ngomunye umculi nje likhuluma ngaye manje abanye abaculi banezinto zabo ongapheshana ongapha manje mangithatha amasayide engingawazi ngenxa yomunye umuntu owenza leyo nto na ipokoza uthothi leyo comment komunye umculi limthuka omunye umuntu lokho sengiyisitha komunye umuntu ongayiqondi ezinye izinto kanti elakho ku Facebook benama followers amangaki ugcina 108 manje khona kuyenza ukuthothi ipokoza namane mina nangu YouTube amavideo ngiwapost kodwa khona useposta ku YouTube khona manje ngaposta nje TikTok yathatha TikTok ezoposta manje futhi abantu abazi ukuthi uMbeje ana YouTube ngila kufaka khona ingoma ngangithole ku YouTube futhi bese u TikTok vele ngekhona ukwenza TikTok hayi uright ngalokho Facebook hayi asohlulekile Facebook hayi baningi kakhulu mfowethu hayi baningi hayi nathi mfethu asibonga ukuthi namhlanje nje kodwa kunye okugcina ngangidlulisa mfowethu amapokoza avumelekile kodwa ungenzi ipokoza uthuka abantu ungiphathe nabantu yabo ngoba nesithathisa amasayide ungesiwona ngizogcina ngiqola abantu mina ngicabanga ukuthi bayolibona elami ngingene kilo ku live abantu fanele bebambelele kulelo khona elinye nama followers abaningi ngisho nginawami abanye bathi nginamanga ingani lo muntu yena udila ngama video angeni ku live lo ngeke phela ngeke abantu abagade ngalo nesithombe lese ngisifaka profile pic nalesi lesi singemuva le usifakile nje ngoba sifakile manje yabo ukuthi abantu bayitshela ukuthi ngibona nomuntu engazana naye esekhomenta lapha ngokudideka naye hayi yenzeka hayi bafethu niqaphele lelo amapokoza lawo elikambeje langena ku live leli pokoza alingeni liposta kuphela ama video namanye aposta nje nezinkulumo engakhe ezihlambalazayo ekukhethise egxeke nabaculi ngapha nanga abaculi mina akekho umculi engamthandi bonke abaculi ngiyakholelwa nje kibo ngakulokho abakwenzayo kodwa mawukuthi sengokhuluma ngomculo emapageni engukhuluma kakunje mawukhuluma engane video kusuke kuyimi ngeke thuyizwe la Mbeje bethi naye lokho ngobe sengiyasukela engisuke ngokhuluma ngiyimi khona engingalibona ngazi noma kuyiwena ninopholo lapha ekhulumbe kuyiwena hayi upholo nje ngiyabona nezinkulumo ezithile ngathi kodwa angithi ukuyiphendula ngathi ngiyiphendula athatha emvala kubese ngiyiyeka ngoba ngeke ngiphendulane nento ongayibona ukuthi into yapi wena ukuqala lapho Paul wayicule enye indlela aqase kuqayekile kulelo upholo wacasula ukuthi ngicula ingoma yakhe akayifuni ingoma zakhe wena wacula ingoma yakhe ethi lapha emculweni kufanana nasesikoleni akayifuna wacula ingoma yakhe ushitha nje ebusweni ayithanda isitaleni for Mbeje ngiphinde ngibonga mfethu isikhathi sakho ukuthi ufike namhlanje uzivakashela mfethu before ngikudedele sodlala iquiz ubuze nje ama question ambalwa khetha 1 ngino Mnyovu noGcabashe khetha 1 kanjani ohamba nawe adlule wait ngibe nomjikelo noMayoghurt bayi nomjikelo and then noMenje ukuvalwa ngakithi hayi umjikelo nginosijava noBigZulu ubhuti abadala
Dlulela phambili. Ayathi uzolokubale kudo. Hayi dude. Okay. Ngizofaka uba angithi Chiefs nePirates. Chiefs. Sundowns nePirates. Say Pirate ngicasa ukuthi sitha se Chiefs Sundowns. Noma na isirobhile. Irobhile. Hayi. Nginomshishi noVilakazi. Uzwane. Uzwane phela inkunzi. Uma ngethe. Then ngibe noMakhawula. Ngibe noMathi. Umathi phela uMathi uMakhawula. Uba uMakhawula imupho owani owePirate. Bentshaba leyo. Yashaya igoli yaserebhetha bhemu bakhipha. Bhetha leyana. Bhetha leyana. Hayi phela bekuyileyo mfethu. La bese bafethu lapha emakhaya uyasho uMbeje usekhona umsebenzi ko digitals YouTube Spotify ngiyacela nihambe noview uma ungazange uview nyakozayo uyasho ukuthi useza futhi akumiwe nje kube phambili akhisha iphila ngiyazi bese ngina nesihloko sonyakozayo hawu ngazi sithi umhlabelana isihloko sayo album ezayo uthi umhlabelana sithi umhlabelana sithi umhlabelana bafethu ngicela ni like and subscribe shone nase page naMbeje nifike nakhona ni like and subscribe ni comment ema video nakhe emakuthi afaka video faka music yena ipokoza le ungathi entertain uma usubscribe ngoba bebona le video na imakethe lezi eziqala bengajahi beyiyeke zidlalele beyiyeke ungaphuthumi uyoskipa kuyidlalela kuyidlalela hayi abantu bajaha ukusave idatha bajaha ukusave omunye ngisho eWi-Fi phuthuma khona izinkulumo ezila ezokweqa bafethu asibonge Perfect TV uMbeje sinje thina until next time ba sibonge hayi igcwele incwadi hayi sheshini ukuthi asimi ezikhulumile bacaphe 15 ayisambile ayisesithe ukhefa sekuyimi